I-Colgate iphelile ngale bathroom. Yibo. I-Colgate isiphelile mhlawumbe namhlanje akafiki ngisho umhla 25 uzongitshela ukuthi i-Colgate isiphelile. Ngiyayazi kona ukuthi imalini i-Colgate esitolo. Awuze nayo le, awuze nayo, awuze nayo. Hayi, umuntu uyahamba ngophandle. Ayikho phela le nto. Yibo. Mana-ke niqale ninidle mhlawumbe bese niyaxoxa ngayo. Kwenzakalani? Kona iphelile le Colgate minga? Awuzungenzela-ke lokho mina. Awuzungenzela lokho. Iphelile Colgate. Lesi siqobo sakho. Yibo. Nayi. Uyayazi wena ukuthi imalini esitolo? Oza nommese. Oza nommese. Shesha, ngilate, angazi ukuthi kangani ngitshena. Yazi noma usungilethele ibhosi ukuthi sizohlinza inyama yena. Shuthi kuhlinzwa inkomo.